Baphume ngobuningi abesifazana sebekhulile baseMahlayizeni eNkandla KwaZulu-Natal ukuzokwemukela izipho ezimqoka ngalesikhathi senjabulo okama-voucher okudla. Ngokusho kwelungu le-ANC esishayamthetho sesifundazwe uSizophila Mkhize, akufanele osombusazwe bagcina abantu ngesikhathi bekhankasela amavoti nje kuphela. As you know ukuthi isikhathi lesi lapho exchange khona izipho isikhathi sika New Year basibiza uNcube Tshali kuseku exchange izipho, so nami ngithe ngihlanganise lokho okuncane enginako ngibanikeza uKhisimusi nabo. Lezi zipho zifike ngesikhathi esifanele. Sihlabela inkomo, siyabusa, sipha i-voucher, yebantu besingenayo ke ngisho ebhenki ke mina nje eyami wo00. Kusenjalo ilikhulu imizi yaseNondweni enquthu ehlomule ngezipho zikaKhisimusi ezivela kusobaba wasenquthu ukhansela uInnocent Lindokuhle Shabalala. Ngiyafisa ukuthi nabanye abanawo amandla bezama ukuthi nakweminye imizi okutholakala ukuthi mhlambe akekho umuntu osebenzayo, akekho okwazi ukuthi uKhisimusi nakubo kubuKhisimusi, ukuthi ke onamandla nabanye ngoba nami ngeke ngibaqeda nomunye onamandla ukuthengela nje abantu imizi emibili, imizi emithathu, emine kanjalo. Umphakathi bungayilindele lezi zipho zokudla. Makufika lesi sikhathi amathemba ethu ayabuya ukuthi ingabe umfana wethu uzosikhumbula yini. Ngokocwaningo lukahulumeni wesifundazwe lango-2017, iKwaZulu-Natal ngeyesibili ngesibalo esiphezulu sabantu abaswele endaweni ezisemakhaya ngo-29%. Ububha budlange kakhulu eMkhanyakude, uMzinyathi, Zululand naseSonke.